Phethu right. I'm cool. Phethu bani? Phethu V. Bani? Uvi. Sikuphi lana be? Same Jesus lifestyle. Uyajola eroundini yakho. No. Sokunika reason. Babi bonke. Batshele nawo be. Kithi babi bonke. Eroundini. Samathepiyana. Neo mangala. Uhlala kuphi? Ethandizo. Ongitshela. Ungana amathekeni abizolova ngezinja. Ngoba izinja vele bayadlalana phela abafana mobhayizo. Yini bayadlala nawo? Hey, phela mina. Girlfriend allowance, Derek Abafana kumele singabacuthi kakhulu. Ngideserve itawa. Man. Yeah, bese uya-add umfana. Uyahlanya. Kodwa mina ngideserve itawa mina. Uyalithola yini? Yeah. Cap. Oh. Kurong yini? Okay. Okay, ngikubuka hayi kanjalo man. Ngikubuka ke bethu ubani bethu out okudilazile la ebangozi ngemfashi. Get ready. Akekho. Bayabheda bonke. Bonke, futhi akekho. Khona umbonayo wena? Yes, not nice. Khona I told you can eat more white with pap. Bonke. Makethani phakathi kwa 500,000 no 500,000. 500,000. Wow, ngakhetha 500,000. Ngoba ngifuni. Ngifuna 500,000. What's your body count? Kev. Lies. Serious. 4. 2. Okay wangidla wena. Manje wayoba neshow engaka? Wayoba neshow engaka? Angisho ukuthi neshow mina. 2. Wena umuntu epani. All the time. Othi ngike ngamqomaze bena aze kimi. Gabe yami grand. Ngumnandi futhi njani? Moje ngiphethe ba. Uphethe mina mfethu igama lami ngusikelela elinye nguAishe. Aishe for the babies. Wanga mina bengithi Ishe kanti ngiyabheka. Aishe. Oh what a face. Hey, ngomile but. We don't care, my man. I'm sorry. See why all of our mangoes were broke dog, yeah? Sino volako ngaloko broke ngempela balova no. Broke vele mina ngibroke ngingedwa ngibroke. Waya. Uyazwa ngithini ku? Nje. Ngiyavuma iqiniso. Ya ngiyavuma ngingedwa ngibroke. My whole man is finished. Kodwa phela sometimes kumele ubheke ukuthi ubani oyishoyo lo nto leyo angithi. Ivale mfana. Uba mfethu. Oyidedelayo idrip oyiphathazayo iswag la emangozi. Wayisusa inkulumo. Ubuka kwakho. Ngabe ngikamba manga ngazi at all angazi. Like angihlala emangozi so abantu basemangozi ngibabona nje mangibabona njengoba ngibabona kusasa mangibabona engikhumbula ukuthi yibo so ngizobaphambanisa. Angazi ngabe ngikamba manga kodwa mina ngikho la ku top 100 engikwazi lokho. Like say who's your celebrity crush? My celebrity crush locally or internationally? Locally it used to be Nady Bay, Anele Zondo, but she's a so I'm no longer into her. Yeah, I can say that. So I don't have currently. Say baphethe ni grand. Ekuse hamba. Moja. Phethe bani? Una internet sivuyazi nawe yabona. Eish dog. Phethe uma dolls.
the DJ. Yeah. Mado's the DJ, baba. Cha, bafethu. Ithini body count yakho first? Hey, yabona. Hey, y'all, come look at this. Uzolimala uyabona nawo bra. La is 3,000. Body count. Yeah, body count 3,000. Hayi plug is 500 siyangiciki. Iskiphe sala ekhaya bra. Nawe uyasibona ngiqomu kakhulu yabona. So angazi Sorry. Ziyakhala bhuti wami. Hey. Lathi ichuna ngoqhu. Ithini body count yakho Nkabe yakho? I better bone body count yami. Angisho ukuthi iyadula ne. But ayikho that much. Ngoba ngala mangithi siya ngale ezantsi yabo. Amapatami abiza bo ma 300. Yabona Umhleka inza. yabona iblue. I-relay ne. I-800. yaqhubeka. Yabo. Simnika ithuba. Yeah, submission. Yabo i-relay i-800. Yeah. Hey ntanga. Yabona la. Ngiphethe i-rent pay ne. Ayintanga mfethu ngicabanga ukuthi insi ngamgqoka wonke la nge-rent pay. Yeah, it's not nice, Papa. I told you. Uthi angaqoka wonke. Hayi ngicabanga ukuthi uyayibona ntanga la. I-rent pay. Ntanga. Ngamgqoka wonke nge-rent pay. Phela. Yona body count yakho. Yeah, na ngingaqola uqoka iHonda. Uqoka imoto. And the slender now. Uqoka imoto kana. Ayifana masuka eJozi sasuka ngayo imoto impahla zakhe imoto yase. Semasuka eJozi sadilika ngayo. Asiphathanga so uyabona lezi ngane efuna 4,000 that installment senyanga lezo for imoto. Sengaphethe umuntu ngo-4,000. Yeah, it's not nice. Wasemanguze. So uyayiphika lento ethi ni broke. Angikho broke. Ibuka ze-rent pay 3.7. Zizodwa 3.7. Danko. Hayi bafana bami. Mhlawumbe naso sangidilithe ke ngaposta. Fethu grand. Imoto bathi nja yami. Okay, singiphethe ba. Awu phethe umfundi upcoming ngwenya. Mathi ngwenya baba. We don't care, my man. I'm sorry. I-pitbull into ebamba ingadedeli baba. Uzenenye. Yakuthi abafana ba broke uthini ngayo. Lo lalela mfethu. Asikho broke. Sinosibathi siyababheka abantu asibanika imali. Asiniki noma ubani mfethu yabo. Siyabhonza sinike noma ubani. Asiniki noma ubani mfethu. Yeah, mfethu into kanjalo nje mfowethu. Ngeke uma unike noma ubani imali mfethu yabo. Sikale sibheke ukuthi unjani. Uyabo? Asimali sikhipha sithi akusey nayo imali. Hayi. Siyabathi hayi no lo muntu lo uyi-wife material. Masibathi hayi. Indishandisa kuyi-groove le hayi. Ayithola imali mfowami. Ayithola imali into kanjalo nje mfowami. Ikulimazile le ndawo. Hayi yona ngilimazile kodwa kancane mfowami because kuthiwe abaholi basemanguze abanamali. Kanti manje lutho Asidluleke lapho. Ngobhodli kakhulu yabo. Ngoba bethu nemali asibe siconfirm nganamhlanje bethu asithi drip check. drip check mfowami. Qala phansi. Soqala 1.4 mfowami la yes. Yeah. La 1,000 yes. Sizela 1,000. I-relation mfethu i-oxygen mfowami. Sizela ay. First la 1.4 mfowami uyabona wona mfowami. Ekhanda. Even fasila go 3 something mfowami la mfowethu. Basukubi cash your boy. Cash asosiyo mali mfowami. 1,000 and mfowami yes. Size bafuna la ngaphakathi. Mayithelwa amanzi ayifi. Ayifi pho. Asiza. Amanzi awazuphi. Get ready. Uphi. What's that? No. Boy. What's that done,
baba boy. Usenzani Usekizolo boy. Janko. Asiphi baba. Janki Jayam, Janki Jayam. Anda. Invest. I invest as a Mr. Price. Anda asithanda mi kubi boy. Exit to the point. I will tell them mangoes the boy. Something out 3. I'm out 3 boy. 3 on the jam. Yes.